ngalo 16 ngizolusa inkomo kanti 38 yokubulala imbuzi ngidile nengwenya oqhama izinja amaqhude inkukhu nomkhukhu kusayikhaya nawo sithile sabhelo bala lento ishobala iKZN yonkana ngimisila indawo mkambathile emasangweni ngwabusile uzobeza sebethi abusile nama ngizithi ngihlakaniphile ngicacekile basoba ngakuhlakaza phuma nhlambana kuphumula enicleva iseke egazini lento sengiyayiphila cleva ngoba kuze kushonile ngayibhala kuze kuzama ufuna ukuba impila ngeke ngithole imsila ngokuyalezela ukuhlala ucabanga ngeke manje ayikhoda ingoma spin isho start ngizonaka ngizofaka endleleni ngifuna amaxesha agcikile njengethile mkhona ulani ngiyacela bukani usaluvala velani umhlaba uyashisa la ananhlanga ithanda sekho kangaki inzondo inyawo zami ziyavusa ngikhathele ngimbinza ngifuna ukuthi kudala ngihamba ngiphethe izinyo nangakini ngoshayisa kuphuma iklo shuni ukuthi ngizokila ishow izadla ngifuna ukuyibona zidlula ikhaya ngidala lerebo ngekhaya ngidehlukile nenolo because ihlala ekhaya nobhiza ngaphansi kwezaza ijuice uma ungakwazi ngcono ukuzama guess why try and make perfect jungle juice it's juice PMP mkambathini emasangweni kanibona anginendaba